Ngibingelele abalandeli be-channel sesichazela amaphupho. Igama lami nguHlengiwe Sibonga Mbotho-ke. Ngithi nje uma unesifiso sokuthi ngikubhekele okuthize okwenzeka empilweni yakho, ngiyacela ukuthi ungenzele umyalezo oshoyo ukuthi uyafisa ukuthi ngikubhekele izinto osuke ubhekene nazo noma iy'nkinga osuke ubhekene nazo, kodwa awungichazeli iy'nkinga obhekene nazo. Okwakho nje ukusho igama lakho nesibongo sakho, mina ngobe sengibuyela kuwena. Ukwenza ngomeseji lokhu, ngibe sengibuyela kuwena mina ngikunikeze isikhathi sokuthi-ke inini lapha ozobe sengithole isikhathi sokuthi ngikubhekele noma ngikunikeze isikhathi esikahle sizokwazi sikhulume mina nawe. Mase phinda futhi uma ngikubhekela kube u-hundred rand, uma kuwukuthi ngizokuchazela amaphupho kube u-hundred rand, shuthi uma kuwukuthi ngizokwenza kokubili kube u-200 rand, kodwa uma kuwukuthi uzokwenza okukodwa kalokhu kube u-hundred rand. Sengiyacela nje ukuthi ungayifaki imali ungakatholi umyalezo obuya kumina oshoyo noma ovumayo noma ucingo oluvumayo ukuthi cha, sizokhuluma ngesikhathi esiwukuthi esisuke sivumelene ngaso-ke. Ngicela ukuthi uma unesifiso sokuthi ngikwenzise lokhu, ungenzele umyalezo, ungafoni ufake imali ngoba nasefonini ngisuke ngibhizi, uthole ukuthi angitholakali ngalesi khathi osuke uthole ukuthi umuntu uyafona. Kodwa umyalezo usuke ungcono ngoba ngiyakwazi ukuthi ngibuyele kuwena uyichaze ukuthi hhayi, bengicela ungibhekele, ngikunikeze isikhathi sikwazi ukuthi sikhulume into eya phambili. Ngiyacela futhi ukuthi uphathe iphepha nepeni ukwazi ukuthi uma ngithi bhala ezinye zezinto ey'thize uyibhale. Mase kuba yilaba abantu uthole ukuthi uthi uma ukhuluma naye efonini nikhuluma mase eyakurekhoda, ngicela ukuthi lokhu kurekhoda okunjalo okungenani uma ngabe kuyenzeka, angazi ungenza ngayiphi indlela, uthole ukuthi uzorekhoda ngendlela ethize ezokwenza ukuthi ngikwazi ukuthi ngigcina sengizizwa mina uma ungirekhoda ngale, ngingasakwazi ukuthi ngizwe indlela esikhuluma ngayo, ngigcina sengizwa mina ngikhuluma ngikhuluma mina ngizizwa mina efonini. Ngaleyo ndlela ngiyacela ukuthi uphathe nje iphepha nepeni khona uzokwazi ukuthi.